kuphela ibhola lempumelelo kama kupastor unikelo ochaza amaphupho. Inamba yami isenze kuphela ngoba uyimember i-channel kusungula yo-5 ntambama. Qikelela ukuthi ufona from Monday to Friday kuphela. Saturday and Sunday awufoni. Speak wise man. I don't know is wise man Gambo maybe ulmolo budwami yasemba yaphila. Cela ukuza uphupha umuntu osewashona enqulu evasa sure he was dreaming of a deceased person bathing himself or herself. Isinake singakusho sibheka ngokwesintu ngoba ngokaNkulunkulu Bible we don't interact with the dead, but ngokwesintu ke bathi-ke bona one ngokwesintu uma uphupha umuntu ongasekho uba uphawu oluhluma egeza olusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi kufuneka ukuthi kwenziwe inhlambululo kamufi ngoba akahlanjululiwe njengamanje. 2 omunye angayibheka nje kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu ongasekho uphawu oluhluma egeza lungasho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi umufi ufuna ukuthi nimgeze nimhlambulule ngeze sesifikile isikhathi nisuku nimhlambulule noma ke namhlambulule nayinto uhlambulule nje akahlambulukile so uyanikhombisa akakahlambuluke akahlambuluke kahle manje mhlambulula maybe I don't know para lisenze kanje. 3 kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu ongasekho ubupha oluhluma egeza solusho ukuthi ngenzeka ukhonjiswa ukuthi umufi uhlambulukile uma ukuthi kade isende kwenza inhlambululo ngoba sesithi ke uphupha umufi uyageza usegezile semuhle emva kokugeza uyabona so lokho siyakhombisa le nhlambululo ihambe kahle uma umbone egeza umbone seqedile futhi ugeza esemuhle. Siyabonga besibheka lapho umuntu ongasekho egeza.